Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuthinte kwaphinde kwajabulisa abaningi okwenziwe ngumsakazo UKhozi FM kumsakazo Tshatha ngesikhathi kushintshwa abasakazi ngokwezinhlelo. Ngenibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi alanibona khona le video. Mangoqala isijonela lelikhasi wamukelekile igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Basale bejabula abathandi nabalandeli bomsakazi uTshatha ngobe ngesikhathi bezwe indaba ezibajabulise ngendlela emangalisayo ukuthi uTshatha akasezokusakaza uhlelo adelishayela ebusuku kepha usezosakaza emini kwaba uzosakaza kuhlelo elango 3 to 6 la izobe hamba khona nentandokazi yomsakazi uSel. Abantu basijabulele kakhulu ke lezi nguquko ezithe zenziwa yilesikhondla khondla somsakazo UKhozi FM. Abantu bancome baphinde babonga uKhozini ukuthi ekugcineni aze abuye umuntu abamthandayo ohlelweni lasemini. Bathi ke sebezolilalela ngezinkani uKhozi ngoba befuna ukuzwa yena uTshatha. Bafethu ke mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha. Lokhu ke kuza emva kokuba uTshatha wamiswa emsakazweni isikhashana wabe esefushelwa ohlelweni lasebusuku. Abantu abakuthandanga ke lokho njengoba kwabaphatha kabi ngendlela emangalisayo. Lokhu kuza emva kokuba uTshatha wamiswa emsakazweni isikhashana emva kokuba waba nenkulumo engehlanga kahle emsakazweni babe sebemphushela ohlelweni lasebusuku. Kodwa ke abantu bajabule kakhulu bathi egcineni imithandazo yabo izwakele ukuba uTshatha akaneli kwe uhlelo lasemini. Bafethu ke lezi indaba ezinhle kakhulu siyakubongela kakhulu umakhathakhatha. Mina ngizofisa ukuze ukuphala kwakho ekhona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli kaYouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evideni elandelayo.